Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyezwini lakho uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje. Khuluma uNkulunkulu wethu ongcwele kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Thank you Jesus. Ngiyacela shaya kakhulu izandla zethu. Ngiyacela shaya kakhulu izandla zethu bafowethu. Okwazi ukwenza umsindo akenze umsindo. Hallelujah. Okwazi ukulilisela lilisele. Jesus. Okwazi ukusayikhwela sayikhwela. Hallelujah. Hayi bafowethu ngiyacela. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi. Kupulele kancane. Asithatha ithuba lokuba sibingelele ebusuku namhlanje kuqala abefundisi bonke abakhona the Fivefold Ministry yonke. Angikwazi ukunisho nonke abefundisi abakhona kodwa ngicela ukuthi nje the Fivefold Ministry yonke ngicela ukunibingelela ba kukhona abanye engizohlule ukubabiza ngamagama but ngeke ngingabaluli umfundisi uMngomezulu WZ Mngomezulu abayi branch pastor yakhona la ekhaya okuyibona abasihostile egameni lika Jesu. Amen. Siyabingelela dlakadla ngicela usihambile futhi nomunye umfundisi uMngomezulu from eJozini naye phakathi kwethu ngibonile ungishuthela wathi ngikhona ngathi ngisendleleni kodwa ngicela usihambile oba lade ehleli khona ngiyamqalaza ngemboni ngokwevideo ngithumelele yona. Amen. Ophinda be uMetropolis la eThekwini. Umfundisi abafundisi bonke uXabhashe umfundisi uXulu bobabili okuyibona esinabo kuyipost nokade eshumayelile ama musician onke phakathi kwethu ebusuku ngicela ukubabingelela mangithi ama musician onke ngiinclude ngoba ngibona nengqwele endala la kwi-keyboard amen. So ngi-include everyone mangithi ama musician onke ama artist nabo bonke egameni lika Jesu. Amen. Sicela ukubingelela uChawe okuyena ihost yethu namhlanje kuAsisho sonke. Siyabingelela emsindazo egameni lika Jesu. Amen. Sibingelele no Mangobe ungikhumbuza ke ukuthi ngimzala enkosini ngo2014 esikhawini uMangobe. Amen. So siyabonga mayingena namhlanje egameni lika Jesu. Praise God. Without any waste of time, I don't want to waste this card. Mfundisi Mkhize ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngicela sibuke iverse Exodus chapter number 33. We are reading from verse number 1 and 2 kuya ku4 bese sijumpa siya ku12 no 16. Exodus chapter number 33, reading from verse 1 to 4, 12 to 16. Asifunde. Verse number 1. Mangiqede nje u30 minutes angathi ngobe ngenwe yini. Verse number 1. Amen. Yebo. uJehova wakhuluma kuMose wathi hamba wenyuke lapha wena nabantu abakhuphulile ezweni laseGibhithe uye ezweni engalifungela kuAbrahama nakuIsaka nakuJakobe ngathi ngiyakunika inzalo yakho. Verse number 36. Engathi uChawe ufunda kweyakhe ilakhe verse Chapter number engazange ngilisho. Ngithe Chawe 33 verse 1 verse number 1 you Lord to 4 to 4. Yes. Verse number 1. Yeah. uJehova wakhuluma kuMose wathi hamba wenyuke lapha Yeah. wena nabantu obakhuphulile ezweni laseGibhithe uye ezweni engalifungela kuAbrahama nakuIsaka nakuJakobe ngathi ngiyakunika inzalo yakho. Ngiyakuthuma ingelosi phambi kwakho ngiwaxoshe amaKhanani nama-Amori namaheti
namaPherizi namaHivi namaJebusi uye ezweni elicicima ubisi nenyosi angikhuphuka ngiphakathi kwenu lokhu ningabantu abantamo likhulu funa nginiqede endleleni. Now kusho ukuthi angihambe nani ngeke ngize ngikhuphuke nani ngoba ningabantu abalikhuni kabi nenhliziyo zenu zinjengoba kusho iBhayibheli. Yebo chawo. Abantu beyizwa le ndaba embi badabuka akwabakho umuntu owafaka izivunulo zakhe. I like a response yabo. Abantu abazange ba-enjoye into eshiwo uNkulunkulu kubo. But they cried tears. Bakhala kakhulu. Baba nomunyu about the saying of God. Yes. Verse 1. Okay, asichampe siye ku 12. Verse number 12. That's it. uMose wathi kuJehova bheka uthi kimi khuphula laba bantu kepha awungazisanga yena oya kumthuma nami lokho ushilo ukuthi ngiyakwazi ngegama ufumene umusa emehlweni ami. Verse number 13. Ngalokho uma ngifumene umusa emehlweni akho ake ungibonise izindlela zakho kuba ngikwazi ukuze ngifumane umusa emehlweni akho ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. Verse number 14. Wayesethi ngiyakuhamba mina uqobo ngikuphumuze na wathi kuye uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha ngokuba kuyakwaziwa ngami ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na. Ngicela siu-underline the last one. That is verse number 16. Ngicela uphinde futhi siu-underline ngizothandaza manje. Ngokuba kuyokwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na. Akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abasebusweni bomhlaba na. All right. Yezwe lenkosi ngicela sigebe samakhanda kafishane. Father, this is your word. It is sharper than the double sword. And I believe that, Father, liyadala ongekho kube khona. Sekushaya ihora le-12 ebusuku. I do believe, Father, ukuthi khona okuncane ongakukhuluma kithi ngaphambi kokuba kushayele lo hora. Namhlanje wenzele ukuba igama lakho lintuswe lidunyiswe njalo. In the wonderful name of Jesus Christ we pray. Let the church of Jesus shout amen. All right, la esifunda khona sifunda incwadi which is Exodus bathi incwadi yofuduko. Mbingelelo seduze uthi makhelwane bishop yawudinga uamen uzoshesha qede mawuke wathula ngeke ashesha qede. Now bathi ke incwadi yofuduko noma incwadi yophumo yokuphuma kwabantwana baka Israel eGibhithe bebheke eCanaan. But ngizostika entweni ethi uma bephuma, this is into eyenzeka before ulwandle olubomvu. Bengakaluweli ulwandle olubomvu. And uma uchecka la, then you'll find out ukuthi number one, uma ebakhipha uMose, kwabonakala uMose as a preacher of that time. Waba umshumayeli ongashintshi abantu afune baba ama-followers akhe. But waba umshumayeli othatha abantu afuna ukuba bahambe ipresence kaNkulunkulu ikhona. uNkulunkulu engekho then abakwazi ukuhamba. So in other words, ngamanye amazwi uMose as a preacher mhlawumbe ningamfaka ukuthi wayumshumayeli wakuleso sikhathi leso. Waba umuntu owathembe ukuthi uNkulunkulu asikuya ndawo uma ubukhona bakho bungekho nathi. Uamen onemncane kulungile.
Now ke ngifuna sibuke into ethi sometimes ezinye zezinto ezenzeka kulesi sikhathi sandelwa yebo abashumayela abafana nami as a preacher ogcina abashumayele kodwa basusa abantu kuye bagcine bashumayeza ama followers abo ukuthi bonke abantu babe ama followers abo bengabe ama followers akhe. Now ke and then number 2 ezinye zezinto uma uchecka at this time kuba ubona ukuthi abanye babefundisi manje uma singasiki iphethini kuMose mhlawumbe ngabe sibaningi esenza kahle kodwa manje abanye sebenza ukuba abantu badependele kubo more than ukudependela kuNkulunkulu. That is another thing that is happening right now in the church of today because they've changed into yokuba abantu badependele kuNkulunkulu more than themselves. Uyabona ke uMose wanqaba uma bephuma because number 1 uma bephuma mhlawumbe sizawufika kuyona leyo kodwa ake ngendlule kancane ngithi into ebulale ama preachers ethu noma abantu ama colleagues ami ukuthi babe full of revelations izambulo ezinkulu ezigcina izambulo zisusa uNkulunkulu kuvela bona which is wisdom yabo igcina ivela as if bona ibona bakwazi ukususa abantu from point A to point B. Somebody shout hallelujah. But uMose la uma bephuma baphuma uFaro ubadedela kodwa engabadedeli ubadedela kodwa engabadedeli ubadedela kodwa engabadedeli uFaro uyabadedela kodwa engabadedeli because noma senqotshwa uNkulunkulu ukuthi akabadedele but after esebadedele waba follower futhi again okusho ukuthi wabadedela kodwa kwase bakhona into ethaba akabalandela. And my balandela kuthiwa they came to a place la khona when they look back babona uFaro eza nezinqola zakhe impi iza and then there was a fear. Amen. Ulwandle alikakavulwa abakaluwela ulwandle olubomvu but basabaleka besaphuma nje eGibhithe and uNkulunkulu then wayisenza ukuba because of ukuthi number 1 mayibethu uyababheka wayisenza uNkulunkulu ukuthi ijourney yabo yayizothatha 11 days ukuba bafike eCanaan but washintsha 11 days nendlela bahamba ngayo okwakumele bahambe ngayo isheshi bafikise eCanaan wayishintsha indlela bahamba 40 years instead of ukuthi bahambe 11 days tshelo sethu zathi 40 years somebody shout 40 years. Come on, somebody shout 40 years. Now lo 40 years akade bewuhamba lana isizathu sokuthi uNkulunkulu engabahambisa 11 days. Let me just give you ama answers ngoba sothandaza manje. Isizathu sokuthi angabahambisi lo 11 days. Number 1, it was because of fear and doubt. Ukuthi ngesikhathi bephuma babazoba dangerous ukuhamba 11 days bafike eCanaan kanti they are full of fear and doubt. So why said uNkulunkulu ngcono abathathise a long journey. Somebody shout hallelujah. Kule long journey wanted ukuba a build up character yakhe uNkulunkulu kubo. Why said ngcono bathathe u40 years. And then now 40 years which is the long road. And then now the long road it leads you to success. Actually it was not ukuthi uNkulunkulu waye uNkulunkulu mhlawumbe enza into angayazi ukuthi wenzani wayefuna ufika nabo eCanaan afike nabo sebengasenayo idoubt about God and futhi sebengasenayo idoubt fear about the enemy because they uNkulunkulu wanted ukuthi abenze babe abantu ababona amandla kaNkulunkulu kwijourney ka40 years ngoba ngeke bambone uNkulunkulu namandla akhe kwijourney ka11 days. What 11 days bazosheshe bafike kodwa icharacter ingabuildekanga.
kodwa amen angazi ukhona like asengiyothandaza mtshela seduze ukuthi character ingabuildekanga. Now ke the long road it leads you to success because akekho umuntu othatha the shortcut bese aba umuntu successful, but abantu abaningi bathatha indlela ende ukuze mase befika kwi destiny ufika kwabo akuzukubalula ukubuyela back to where they came from. It is because ngendlela bethatha the long road bathatha indlela ende ukuze build up I character kubona. So ungadangani ma uzothatha the long road ezongidlulisa kwi desert, ezongidlulisa la weswela khona kodwa uJehova ekhona, ezongidlulisa la kuyihlane khona elingenalutho kodwa linoJehova, ikwendlulise nasehlane elinamanzi ukudla kungekho. Awabekho abantu la ekhaya uma likwendlulisa endaweni enjalo uJehova ufuna ukwakha icharacter kuwena. Njalo seduze uthi ufuna ukwakha icharacter kuwena abakandlula olwandle olubomvu because I believe ukuthi lendlela ka11 days babengeke bandlula olwandle olubomvu kuyizobathatha ibafake eKenani, but wabathatha isende enolwandle olubomvu, wabathatha isende ezokwenza ukuthi bafunde ukudumisa even after ulwandle olubomvu because kwakhiwa icharacter la. Somebody shout hallelujah. Njalo seduze ukuthi izimo ongadlula kuzona uJehova akayi ukuthi uyakuzonda, but uJehova wakhe icharacter yakhe uyibuild up kuwe. Mthindo seduze ukuthi kubuildwa icharacter kaSimakade ngoba mawungafika kwi-success kanti awakhiwanga uSathane kuzoba lula ukuthi akushaye, but umuntu ohambe the long road wahamba indaweni esikhundleni sendaweni emfishane kukude ukuthi abuyele emuva. Long road produce humility. Somebody shout hallelujah. Indlela ende ikhanda ukuba ungaphakama uyithobe wazi ukuthi it was not you but it was God on your journey. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Angathi ungamtshela thina lo shayeke kakhulu isikhathi eside empilweni mhla uJehova esembusisa akukho lula ukuhlehla buyele emuva because uyawakhiwe wakhelwa idestiny yakhe. Le destiny mayisefike kuyo akekho umuntu ongavumta abuyele emuva noSathane akakwazi ukumbuyisela emuva ngoba ku build up icharacter kaNkulunkulu kwaqedwa idoubt about God, kwaqedwa ifear about God. Sengathi ungamthinto seduze uthi makhelwane usothandaza lo baba. Chawa ngazi noma uliphethe iBhayibheli kodwa ukuze mhlawumbe sizohlanganisa kancane maningi amavesi besingafunda kodwa ngifuna ukusheshe ngiqede 8 verse 2 incwadi kaDr. Chawa funda Dr. 8 verse number 2 ake sizwe ukuthi the long road come on long road yebo yebo ifunde ngomoya mawungafiki kuyona. Yes 8 verse number 2 ufundeka kanje. Yebo wayikhumbula yonke indlela uJehova sengu-Dr. Noma manje uchaza lento eyenzeke ku-33 ake sibone ukuthi uthini uDr. Noma. wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi 40 years ehlane yima phinda chawa akhole ngayo 40 years ngayo leminyaka engamashumi 4 ehlane ukuba akuthobise. Tshela seduze ukuthi makhelwane indlela endlule ehlane iyakuthobisa. Yebo qedela tshela seduze ukuthi awendluli ngoba uzondwa kodwa wendlula ngoba kubuild up icharacter kaJehova, kubuild up icharacter kaSimakade. Sengathi ungamtshela ukuthi makhelwane la wendlula khona izulu alikulahla kodwa uSimakade wakhe icharacter yakhe. Amen wena mncane nje, amen wena mncane ngifuna ukuyothandaza. Thina seduze ukuthi makhelwane uyakhandwa. Njethu uyakhandwa.
u-18 uJeremiah ngehlela endlini yombumbi ngafika umbumbi esondweni ebumba ubumba kwathi mayiqeda ngimbhekile emehlweni ami eseqedile isitsha sakhileyo kodwa saphihlika emehlweni sisesandleni kwathi sesithi iBhayibheli ayilike lo mushethi kodwa kwaba kuhle emehlweni akho umbumbi ukuthi ngalo ubumba ophihlikileyo aphinda lithatha axove kabusha aphinda akhe esinye isitsha tshelo seduze ukuthi makhelwane hayi ngoba uzondwa noma ungaphihlika uyavivinywa kwakhiwa i-character la kuwe ngoba ngeke ufike kwi-destiny kanti awuyazi into kaJehova esebenza ihlane. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Uqedile verse number 2. Angithi ke the long road to reveal your heart. Inhliziyo iyavela ukuthi ucabangani. Long road. Uzwakala sewucabanga ngoanyanisi. Manje kufanele sisetshenzwe na inhliziyo ukuthi ungacabanga izinto zasemuva. Kodwa cabanga uju nobisi owethenjiswe lona. Kodwa lento awukwazi ukufika kuyona ungandlulanga ehlane. Wavivinywa chawe. Tshela seduze ukuthi long road. Long road. Kanti la ekhaya bakhuluma nabathakathi bekhuluma ngawe. Long road. Tshela seduze ukuthi njengoba kuyoshaya u12 nje bakhuluma ngegama lakho ngoba uyititivator. Long road. Reveal your heart. Izulu liyakwazi ukwazi ukuthi yini esenhlizweni. Mvumela hambe nawe. Kulona ihlane. Tshela sethu uthi mvumele ahambe nawe. Come on, come on. Somebody shout, I need you, God. Somebody shout, I need you, God. Now, before we pray, nansi enye into awufuna kuyibambe. Now, law obhalayo makhona obhalayo, that is incwadi yamaJudges chapter number 17 verse number 6 no 21 verse number 25 elistata ukuthi uIsrael waba abantu abafuna ukwenza ngendlela yabo hayi kaJehova. Because kwesinye isikhathi siba nabo abantu abafuna ukwenza ngendlela yabo hayi kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu washa leyo nto ngesikhathi uhamba endleleni ukuthi akuphele ubuwena, akuphele myself, akuphele ukuthi wena uzalwa kaButhelezi, akuphele ukuthi wena uzalwa kwaNtula, akuphele ukuthi wena uzalwa kwaSibanibani. Somebody shout hallelujah. Ngoba akufanele kuphume umuntu akade egcilazwe eGibhithe aphume nama-habit akhona, aphume na yonke into yakhona ayongena nama-habit akhona eKenani. Manje aqedwe yonke lento mawungangikholwa nje iBhayibheli lithi uMefibhoshethi wayeselodipha umezophuma elodipha usiba ufika kuyena uyanoka uthi ukhona yini uMefibhoshethi la uthi ngikhona uthi ufumene umusa emehlweni enkosi uDavide uthi angizokulanda uthi ke uthi uMefibhoshethi kanjani ngiyinja nje uthi mina ngafumana kanjani umusa usathi ke kodwa inkosi ithi ufumana umusa usathi ke uMefibhoshethi anginathemba angifanelekile nokuhlala endlini yenkosi ePalace usathi hayi ngiyazi ukuthi ukhulunyiswa yini ingubo yemphethe uma ngifika la ngiphethe ingubo yasePalace kumula lengubo yaseLodipha ngoba vele izokwenza ungangeni ePalace. Sengathi ungamtshela sethu ukuthi khona izinto ezigunyulwayo uma ubheke lapha eKenani kodwa ayigunyulwa kalula ayigunyulwa kanzima. Sethu ukuthi makhana ayigunyulwa kanzima kumula ingubo yaseLodipha ngoba ngeke uhlale ePalace nengubo yaseLodipha sizothi sidla bewucabanga iLodipha kanti akusekhona eLodipha. Aw somebody shout hallelujah. Uthi ngikuphathela usiba uthi ngikuphathela ingubo yasePalace shiya le ngubo yemphethe ngoba izokwenza ungaqualify ungene ePalace kodwa ngiphethe ezokwenza uqualify. Uthi ngilunyonga uthi hlukana nento ukuthi ulunyonga nabazinyonga ikhona ingubo ebamphosayo. Oh, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Kodwa sishiye yaseLodipha. Thina sethu uthi asishiye yaseLodipha. Thina sethu uthi asishiye yaseLodipha. Sigqoke yasePalace.
Thinta uthi makhona sishiya selodipa. Khuluma nawe uthi asishiye ngempela. Ngoba sothi sikhuluma sithi by faith we walk. Uthi wena wo you walk kanjani? And akutshela ngichazele iformula yokuwalka without this and that. Bese siyakutshela ukuthi hayi ukuthi uhamba nengubo yaselodipa. Ingubo yaselodipa uthi masikhuluma nawe uthi hayi ekhaya akekho akwaphumelela. Besithi ingubo yaselodipa. Kodwa manje sithi thina uyayithinta impabanga. Ayithinta ezaleni. Ayiphakamise. Ayoyihlalisa namakhosi. Somebody shout amen if you can. Somebody shout amen if you can. Somebody shout hallelujah. Aya. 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 Ngezwa sesiyothandaza. Yila manta la brosai. Kusha taya hela basai. Kungene Canaan ungadlulanga kwi long road. Sangathi ungahamba nalento ukuthi noma ngiyahlupheka uthi noma ngiyahlushwa noma ngidele kodwa liyeza ilanga lethu. Yihlane kodwa sambi sodwa. Nansi into mhlawumbe nikushodanisa ugama nothami ngwavale. Wavale. Oba ngeke phela ebhlungu into yokuhlala phansi ubonto ifuna ngabe sengenile. Ubonto kodwa yena usephinde into yodwa. Awu amen. Ubishop anga uyayisho le uyayiphinda futhi. Awu somebody shout amen. Mthino sethu uthi makhelwa ntshethi makhe. Yihlane leli. Nemtshela ukuthi yihlane leli. Kodwa ungavuma uhambe ngekho. Haya. There is a question ethi why ku chapter 13 uNkulunkulu efuna ukuba axabane nabo athi ngiyasuka ngisahambi nani. Cause baphume eGibhithe abakenza isono. Awabekho abantu la. Abakenza isono basaphuma eGibhithe. Why uJehova athi kubona? Awushawa ngicela ukudedele banikise kusafuna ehlabelela abantu la. Yena mase safuna kushunyayelwe la. Cela umbuzo sethu uthi why uJehova athi ngeke ngisahambana noba inhliziyo zenu namakhanda enu alikhuni. Wabone nini? Ngoba basaphuma laba bantu eGibhithe. Abakafika eCanaan. Basaphuma. Isiphi isono uNkulunkulu esesicasulile. Namhlanje I've come to revive your faith. Asafika ngala sikhuluma khona ngenkazimulo. Kodwa ngicela ukuma la ngenxa isikhathi ngiyasizwa la emahlombe kimi ukuthi sekufanele ngihlale phansi ukuze ungaziyehle nalento esengishilo. Angiphinde kuwena ngiyaphinda futhi khuluma noseduze ukuthi makhona basebedle siphi isono. Mbuzelo seduze ukuthi basebedle siphi isono. Why izulu manje selithile akusahambi nabo. Libamake wo yima siyothandaza. Lalela sebeke ba uJehova usekwahamba einsika yefu. Ehamba phambi kwabo ebusuku einsika yomlilo kodwa mina einsika yefu. Sebeke bambona ebakhiphe eGibhithe ngayo lensika balandela yona kusho ukuthi uke wahamba nabo kodwa ku33 usethi angiseze uhamba nami. Ngeke ngisahamba nami. And iBhayibheli kuthiwa laba baka-Israyeli bathi ngeke Jehova ngeke siyanqaba ukuthi ungahambi nathi. Buza ukuthi why siphi isono. Lalela ngitshele isono ababesidlile yi-doubt ne-fear. Awabekho abantu la ekhaya bekho. Fulisa uqulu yi-doubt ne-fear. Okusho ukuthi uJehova unenkinga mawumdoubt futhi unenkinga mawesaba. Kuyena kuyisono. Kuyena futhi ubona kunenhliziyo elikhuni kuwe. Yokuthi ukhishwe ngesandla esinamandla kangaka kodwa usadoubt lokukhiphe ngesandla. Ebusuku ubona amazibulo ebulawa asinda wangapha.
kodwa amena ukhona ekhaya nje ubona uJehova esebenza phakathi wawuqala ukumbona ngoba lalela iBhayibheli lithi wahla esihlahleni esivuthayo kodwa singapheli wathi ngehlile Mose ukuba ngibaphula athi Mose bawehlile pho ngena mina wathi ngehle uba ngihambe ngawo wathi ngami futhi wathi angikwazi ukuyihambela kodwa ngehle uba ngihamba nawo wathi nginamalimi bamsebenza esihlahleni kodwa bamba uma efika correct ama Bible scholars mayifika uMose ukayisho Bishop uSikhali la imvuselelo wathi uNkulunkulu wathi ngiyakwenza wena Mose ube uNkulunkulu bese kuthi uAaron abe umprofeti wakho wayithini lokho let me just give you another revelation angikho irevelation kodwa yeBhayibheli ayi revelation yokususa abantu kuNkulunkulu anginikeze nayo revelation wayethi uNkulunkulu ngoba unamalimi wena uyothi mawukhuluma noFaro kuze kufike izanusi zikushaye ngempama ungakalikhiphi nelilodwa izwi wathi kodwa ukhona umuntu ozophatha imessage wathi ngizofike ngimisa impilo yingakho abapriest bonke bavela kuAaron aningizwanga bonke abalevi bavela kuAaron because umlevi wokuqala kwakuAaron uAaron wakwenza njani uAaron wamiswa impilo yakhe kodwa amina akho la ekhaya yamiswa impilo kodwa uAaron imicabango yakho ngeyusayicabanga izinto wawunazo ama ideas ngeyusaba nawo kodwa sizothatha ingqondo kaMose sifake kuwe ngoba wena bewungekho esihlahleni esivuthayo awabekho abantu la ekhaya bewungekho esihlahleni esivuthayo kodwa into esoyenza sothatha ingqondo yakho Mose sifake kuAaron ekaAaron sistopisha iyawuma yingakho ke iBhayibheli lithi khona abantu abahlukanisela umsebenzi kaNkulunkulu which is abefundisi kustopishwe impilo yabo ukuba bagijimisa imessage umuntu ofuna ngabe uyigijimisela yini imessage kodwa ngenqamalimi kwakwenze njani uJehova wayikhuluma kubani kuMose ngesikhathi ekhuluma kuMose kodwa bekhuluma kuAaron same time mayithi Mose phonsa induku wayengahlebi phela masikhuluma nje asize physical manje kwafana ukuthi uJehova ekhulume kuMose kodwa esengqondweni kaAaron mayithi phonsa induku ayiphonsa izwake lento kodwa uNkulunkulu moya ingcwele ngisaphi ngifuna ukuthandaza nje lento kaMose yokuthi aphonsa induku uyiphonsa kusiye uAaron uphonsa uyena uAaron waphonsa induku akusiye uMose waphonsa induku and futhi induku yaphenduka inyoka akuyona kaMose kodwa induku kaAaron kodwa yaphenduka inyoka esihlahleni kaMose yini manje le kaAaron sekuyona ephenduka inyoka idle ezinye iginqe ezinye eGibhithe ukuthi yonke into uMose anayo isikuAaron makhulunywa ngomprofeti kukhulunywa ngomuntu othatha imessage from God ayilethisha isinjalo so ikhuluma ngelinye ilanga why lokhuza why back nansi into engifuna ibamba then asime ngenyanga ngithandaza noma ngasaqedanga sime ngenyanga ngithandaza hena maya umbuko seduze uthi makhelwane uJehova unenkinga yefear. Let me tell you, the first miracle up to the last miracle kuthiwa kwi-first miracle yokugwinya kwenyoka wathe sefikile uMose ethi uNkulunkulu uthe bakhiphe uthe bakhiphe wathi eqeda ukusho njalo nje kanti uNkulunkulu uzojikela enhlizweni kaFaro wayiloka a long road leads you to success. Why unlock inhliziyo kaFaro ukuze adunyiswe ngoFaro akakwazi ukubadedela kodwa engasibonanga isandla wayibona begcinwa ukuze babone inkazimulo kaNkulunkulu isebenza eGibhithe but ifear yabo yabenza ukuthi baze bathi sebephumile badile ngoba from the first miracle to the last miracle uNkulunkulu uyena owavala inhliziyo kaFaro and futhi uyena owenza ukuthi uFaro abalandele
Ifiye kaNkulunkulu ukuze abathathe isindlela ende. Wayibona ukuthi bazosaba basheshe babuyele emuva. Wathi ngcono ngibathatha isindlela ende ukuze kuze kuwasheke. Lento ukuthi isitha singabalandela sibathole. Ngiyathandaza namhlanje. Kwangathi ungangehlela kule fiye yokwesaba kanye nokudawutha. Ukudawutha ungabaza nokusaba. Bamba inkazimulo kaNkulunkulu ayehlela umuntu osabayo. Phamisa izandla zakho. Inkazimulo kaNkulunkulu ayehleli kumuntu onefiye. Kodwa inkazimulo kaNkulunkulu iyehlela kumuntu onomoya wokufohla, the risk taker. Umuntu ofika izinto kuthiwa zenzeka athi kodwa ngihambi ngedwa ngihamba noJehova Jayo. This is what I want to pray with. Uma uNkulunkulu esethe angisahambi nabo, uMose wathandaza. Waya uNkulunkulu wathi angivumi uNkulunkulu. Angivumi ukuthi uzobaqedela la ehlane. Angivumi futhi ukuthi ubabulale la ehlane. Wayesethi uMose ngiyacela uNkulunkulu uma nje ungahambi nathi asindawo. Nawe yiba nento enjalo. Qeda ifiye. Qeda ungabaza. Wena Jehova ngiyakwethemba ukuthi uyamenza umuntu ongelutho abe utho. Ngiyakwethemba ukuthi uyamenza umuntu onokhondolo lwakubo lweyiqalekiso kodwa uyiqashule. Aqashule yena yedwa. Ahluke phakathi kwabantu. Ngiyakwazi wena simakade ukuthi uyenza umuntu ongenayo qualification umenza asebenze kodwa iqualification engenayo. Ngiyakwazi wena uNkulunkulu ukuthi uyamdrivisa umuntu imoto engaqualify nakubo engekho akwa driver. Ngiyazi ukuthi uyenza lo ongazange kube khona umuntu okushadwayo ekhaya kulilizele noma kukhuleka kuthiwe sikhulekile kuqale ngawe noma ngabe kuthunjani noma ngabe usuneyingane ezizibongobongo kodwa ethi uJehova ikhona into engayenza ngoba you don't have fear and doubt. Inkazimulo kaNkulunkulu ivela kumuntu ongesabi. Phamisa izandla zakho. Ozachawa uyinkosi ephakeme. Hana Maya. Cela uyiphamise kakhulu izandla zakho. Uyiphamisele phezulu. Because of time kuningi engakukhulumanga. Kodwa lokho engikhulumile kwanele enkosini. Kwanele enkosini. Baba ngubani? Olingana nawe. Wena ufanelwe ufa. Can you sing louder? Easy. Bongo. Baba ngubani? Baba ngubani? Olingana nawe. Wena ufanelwe ufa. Lift up your voice, Sibongo. Ebusuku namhlanje Baba kuba olingana nawe. Wena ufanelwe Sibongo. Koba uyinkosi, Nkosi yamakhosi. Wena ungumbusi-ke, wababusi wababusi. For the last time, uyinkosi.
ngezandla zakhe. I want us to pray unto Jesus. Funa standaze sonke ebukhoneni bakhe. Jehova kadifiye, Jehova kadumgabaza namandla akho. Sishaqina sithandaza. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi Jesu. Sonke bayethe Jesu, bayethe udla lahlatshwa, igazi lakho lingamandla. Bayethe, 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 bayethe Jesu, bayethe sonini nanini. We give you the praise, God, tonight. Akekho njengawe, akekho fana nawe. Ungcwele wena wedwa, ungcwele ezulwini, ungcwele emhlabeni, ungcwele phansi komhlaba, ezulwini, izidalwa, enamehlo umzimba wonke. Sithi ungcwele wena wedwa, sithi you are holy, sithi uyakhazimula. Bayethe Jesu, bayethe simakade, bayethe sonini nanini. We love you, Lord. We love you, God. We thank you, Jesus. Anamaya kashataya. Thank you, Lord. Ila baba basaya.